nami nguzuzile wakhumalo ngihlala eNanda eMatabetulu. Ngiletheku indawo enhle enolwandle la sikhona khona ukuthi sikwazi ukuthi sijabulise kuyona. Mawuyikhathi zamaholiday sijayele ukubona nezivakashi zangaphandle zakwamanye amazwe. Kunomlando eminingi emkhulu ebalekile khona nephathelene nenkolo esifisayo ukuthi siyazi njengabafundi. Umkhokheli lo Madangazela umama kaSibiya. Itheku lihle kakhulu indawo mangikhuluma ngetheku indawo enhle okufikela khona abantu bephuma endaweni eziningi bezochitha khona amaholiday. Ngithi futhi indawo yaseThekwini indawo yaba nenhlanhla enkulu ongakazi uzibona. Indawo le khona indawo elapha ePoint ebeach uthwise Point. Wafika ubaba mkhulu lapho umqalwa lolu hambo lwaseNazaretha haze kube khona amaNazaretha. Wafika ubaba mkhulu wamisa ulwandle kuthi ulwandle lalenza amagagasi amakhulu efuna ukungena emzini yabelungu. Kwakhona umlungu mumbi owayazi ngelanga lamalanga ukuthi ukhona umuntu ongenza ukuthi lolu lwandle liphindele. Indawo enenhlanhla enkulu okwafikela khona ubaba mkhulu.